Angazi ukuthi ngelinye ilanga uKhehlelezi uyoyixolisa kanjani lenhlamba le ayikhulumile ngokuthi uNkulunkulu uthwele. Ziningi ke vele izinto abasazozithinta, ezithinta uNkulunkulu, ezithinta iBhayibheli, ezithinta inkolo, abazothi mabeyikhuluma mase ngiyabuya mina ngiyabaqondisa. Ngiyabuya mina ngiyabaqondisa. Kunezinto bafethu kulomhlaba ezingaphezulu kokucabanga kwengqondo yakho. Kunezinto kulomhlaba ogcina uthi mawuthi uyakhuluma ngazo, ukhulume ngazo ngoba nawe ucabanga ukuthi kunjalo, kodwa ekugcineni ngoba bonke labantu abanasiqinikiso, ngoba ayina ayizazi ikhuluma ngani. Kungcono ukuthula until wazi ukuthi mawuthinta uNkulunkulu uthinta umuntu omkhulu kangakanani, mawumthinta uNkulunkulu uthinta abantu abangakanani abakulomhlaba abaqaqeke emakatengeni kade sekuboshiwe, beqaqa ukumemeza igama likaNkulunkulu. Abanye bamemeza igama lendodana yakhe uNkulunkulu onguJesu Kristu, kwavuleka izinto eziboshiwe. Namhlanje mase kuqhamuka umuntu kazana azokhuluma kwi platform in a public domain, azothi ngithi mina uNkulunkulu uthwele, uthwele ngendodana. Inhlamba eya kuma Christians, inhlamba eya kubantu abakhonza uNkulunkulu, inhlamba eya ngisho emadlozini ethu, ngoba vele amadlozi ethu, they subscribe to God, either uyathanda noma uthanda. Ingakho umuntu bengabe ngcwatshwa, bengcwatshwa umuntu, akushiwo ukuthi hamba ke uye enyangeni lakasibanibani, hamba uye ehlathini, hamba. Kuthiwa njengamanje siyamthumela kuze kube kumfundisi, siyamthumela ukuba umoya wakhe awuhambe manje uye ezulwini kuNkulunkulu, aze alale ngokuphumula, uNkulunkulu amuphe umphumulela wafuthi, uNkulunkulu amprotect, aza protect ngisho izingane ayishiye emhlabeni uNkulunkulu. Wonke umuntu odlulayo udlula kume umfundisi, ngoba udlula edirectwa ukuthi njengoba edlula emhlabeni uya kuphi, uya esandleni sikaNkulunkulu nezidalwa zakhe. So into engenza mina ngibe kuhlungu ukuthi mina ngiyabaza abantu, mina ngiyabaza abantu, ngiyazi ukuthi mina khona abantu engabe sekwaphela konke, khona abantu engabe sebafa, khona abantu abadlule ezinkingeni ezinkulu kakhulu, kodwa wami uNkulunkulu uwathi ngikhona namhlanje, ngikhona nakusasa, ngisazoba khona futhi inguna phakade. Wakukhusela, wakuguide uNkulunkulu, wakuprotector, and nawe umdumisa kusuka ngaphakathi and uzuyezwa ukuthi njengamanje ngidumisa umdali wezulu nomhlaba. Mase zoqhamuka umuntu athi uNkulunkulu uthwele, uthwele ngendodana yakhe nguJesu Kristu. Lezi ingane esizikhulisa ngenkolo, lezi ingane esizikhulisa ngokuthi azimesabi uNkulunkulu, lezi ingane esizikhulisa ngokuthi imfundo ayibe phambili, zithandaze zithole into ezingenayo, labantu abahlukunyezwayo emsebenzini, labantu abangayithola imisebenzi ekuthiwa thandaza konke kuzolunga, bazothandaza kanjani siqhamuke umuntu engabe ukhomba indlela, umuntu engabe uyisibonelo, azothi mina ngithi uNkulunkulu uthwele? Uzophinda ummemeze kanjani uNkulunkulu sekufika umuntu wathi uNkulunkulu uthwele? Uzommemeza kanjani uJesu Kristu sekufika umuntu wathi uNkulunkulu uthwele? Uthinte ihlo eliyingozi kakhulu, bedlalela uNkulunkulu. Noma iyiphi le episode kade recordwa, mina ngingabacela ukuthi abayikhiphe leyo episode from uMzansi Magic, ngoba noma seyidlala futhi ngiyophinda ngibuye ngithi Mzansi Magic, nani ni wrong, nani ni wrong. Awukwazi ukwenza icontent ngoNkulunkulu. uNkulunkulu akayona into yokudlala, akayona into yokudlala, akayona. Kungadlalwa kuqede emhlabeni, kodwa when it comes to God, it's something else. Okusho ukuthi bengabe ngamasonto begquma, besemasontweni bethandaza, ngaphakathi kubona bamkhola uNkulunkulu ngoba becabanga ukuthi uthwele yini kanti? Ngoba phela manje lapho isiyadida lento mawusuthi uNkulunkulu uthwele. Shuthi the reason why umuntu afika akhanda imithi, akhanda imithi, akhe igubhu ezama fake, akhe yonke into engasebenzi, uyabe uyambona usesontweni, shuthi uya esontweni ngoba emcabanga ukuthi uNkulunkulu uyitype yakhe. Uye esontweni ngoba ecabanga ukuthi uNkulunkulu umdlalo. Nalabantu abamaqoqo, uyabona, isono into okhuluma into ihlukumeze, izihlukumeze ngisho abantu ekade bekudefenda noma bebona ukuthi wrong, because ayidefendeki indaba yokuthi uNkulunkulu uthwele, ayidefendeki indaba yokuthi uNkulunkulu uthwele. Kufana nendaba ethinta iBhayibheli. Awidiscuss mfwethu into engaphezulu kwakho. Kufana nenhlakanipho, ngisho ungafunda ufike phi uyingane, ngeke uhlakaniphe umdlule umzali wakho ngoba uthi uyaqina ngesingisi, uthi uyaqina ngeprofession yakho, avela kubuza umzali mhlawumbe uzalwe ngo-1980, avela kubuza umbuzo olula umzali ethi kwakwenzakalani ngo-1970, awusazi uzothini, uzoxoxa wena into oyizwile kanti umzali yena uhlakaniphile ngoba khona izinto ayibonile wena wangayibona. Khona iminyaka ayaziyo wena ongasoze wayazi empilweni. Ngeke mfethu uhlakaniphe modern umzali wakho, ingakho noma yinini mangabe umhloniphile umzali uthola le wisdom yanguna phakade mawuhloniphe umzali wakho. Ingakho noma ulwa nomzali wakho kunezingqinamba eziningi eziphazamisa impilo yakho ngoba ulwa nomuntu onguNkulunkulu wakho wokuqala. Nomuntu oNkulunkulu okokuqala. Ngiyacela bandla ukuxolisela leli sosha. Ngiyazi ukuthi noma yinini ngaze ngalikhuza ngelinye ilanga ngathi ekuba kuya ngokwami ngabe nje akakhulumi kakhulu ngoba beke waqala wathi uzama ukukhuluma, wathi uzama ukuqina, uvela bhede. Akafuneki umuntu ozokhuluma kakhulu kanti umuntu uzothi uyakhuluma bese yabheda. Uyabona, aka yena into efuna yenze nje yena akayispinele kahle imoto ngoba asikhuluma kupina imoto vele siyabona vele ukuthi umuntu nomuntu uguluva, akayispinele imoto besuka lapho aye ko dryer le dryer khona, kodwa futhi anga dryer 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 bese ethi kubantu ngidryer nje ngimkhonza uNkulunkulu ngoba ngazi ukuthi uthwele, ngoba umislead abantu, umislead ngisho abantu abangakafiki kulomhlaba. Ngiyathandaza, ngiyaguqa ngamadolo ukuthi lenkulumo yami mayifika lapho ukhona ekhaya, izingane zakho ize ingene lenkulumo ukuthi zingalokothi ngelinye ilanga zibe nemibuzo, zibe nongabazana kuNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Njengoba lo mhlaba unjena, akuyena umuntu owawudala umhlaba, wadala uNkulunkulu. Ubani uNkulunkulu? Umnini wamandla onke, umnini wamandla onke. Naye futhi ngiyacela bandla kubona bonke abantu abakhona abakholwayo, abathanda uNkulunkulu, abangakholwa ekade bengazwanga lolu daba, uyabona nabo abathema ingena lenkulumo ukuthi uNkulunkulu uthwele, yangena yabadidisa. Ngiyacela mfethu ubuyele endleleni, umdumise uNkulunkulu, sithandaze siqine, zikhule izingane zakho kuze kuthi ngelinye ilanga uthole amandla sikusebenze ufike la kumina eThekwini, ngikunikeze futhi umakhandakhanda ungene kulomndeni wakhona, sibambaneni sinqobe noma yinini, ngikwazi ukuba available for wena, ngoba inhloso yokusiza umuntu, umuntu bengabeza kumina, akezi kumina umuntu ngoba efuna ukusolvela lenkinga yamanje abhekene nayo, kodwa umuntu usuke sefuna ukuthi athole imfihlakalo yasemazulwini bese enqotshelwa inguna phakade, including ngisho nomndeni wakhe. Ingakho njena nginxusa ngicela, nginxusa ngicela ukhumbuleke, ayikho into engasoze mina ngayivundulula, ngayivundulula. Yabo nje ngiyafika ngibuya lapha edamini emanzini, ngifike impela ngabheka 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 ngabheka, hayi impela ayikho into edlula uNkulunkulu emhlabeni. Uyathanda noma uthandi, uyathanda maqeda uNkulunkulu mase kuba zidalwa zakho. Ayikho into edlula uNkulunkulu, ayikho into engaphezulu kwedalwa zakhe emhlabeni, ngoba zikwazi ungakafiki kulomhlaba, uzufika emhlabeni ingoba zayivumile idalwa zakho, zalwa izimpi noNkulunkulu ekakumele wena ungabukhona ngisho lomhlaba, zalwa izimpi wavikeleka uye ekoleni, zavikeleka kunezitha, zavikeleka imizi yakini ihlaselwa, zavikeleka uzamazamiswa. Namhlanje usumdala, usumdala uzotshelwa inhlamba ukuthi uNkulunkulu wathwala, zotshelwa inhlamba ukuthi uNkulunkulu wathwala. Hey, I wish ukuthi engathi ngake ngithi ukuba deep kancane ukuthi indaba kaNkulunkulu ijule kangakanani, nokuthi amandla kaNkulunkulu phezu komuntu abaluleke kangakanani. uNkulunkulu uyisiqalo kuyisiphetho. Nawe lapho ukhona mfowethu, ngiyakutshela uNkulunkulu is with you, is with you lapho ukhona. Yabo nje kade ngilandela udaba, ngike ngalithinta ensukwini, ngilandela udaka udaba lika Thabo Bester no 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 Nandipha. Uyabona ngililandela impela, sibona lobuhlakani lobu okuyinkuzimalanga oku okuThabo Best uthe hey umuntu ohlakaniphe kanje emhlabeni ngenhlanhla ngahamba ngaye emanzini. Ayi ngithe mangifika emanzini as much as ehlakaniphile kodwa ngithukile into engiyithole khona ngoba ngithe mase ngifika khona eh lapha edamini lento yathi ukutwisteka kwathiwa umuntu ohlakaniphe ngempela lapha ya. Umuntu ohlakaniphe ngempela neningizimu Afrika efuna yazi uhlakaniphile uDr Nandipha. Umuntu ohlakaniphe lokho kuwuvala uDr Nandipha lapha. Ehlakaniphe ngempela. Umuntu kade besha abantu bethi uThabo Bester uno connection bonke mana ngikutshele. Umuntu ono connection bonke uDr Nandipha. Dr Nandipha. Dr Nandipha ungabuza noma ubani. UDr Nambika akekho nje uminister owake wayejele wathi ngisayobheka uThabo Best. Akukho minister la obexhumana noThabo Best. Cha. Umuntu owugabhadiya uDr Nandipha la. Kuwukuthi uDr Nandipha uhlakaniphele ukunqoba ngoba uyena umuntu eh onabantu abakhulu around yena. And uyena umuntu obengathi besebenzisa inetwork yakhe ngendlela yakhe. Ubesazoba into enkulu kakhulu Dr Nandipha. Uyithathaphi le network engaka Dr Nandipha? Ukhumbuleke umsebenzi wakhe uyi advantage kuyena ngoba usebenza udokotela we beauty. Wonke ama celebrity o Miss South Africa wobani obani amakhosikazi o minister amakhosikazi obani ahamba u Dr Nandipha eGoli. Kwebese kwenziwani? Bese kwenziwa lama relationship. Uyabona? Mase kuzoqhamuka mhlawumbe abantu abaqondi. Uyabona umuntu bengabe esejele ngaphakathi. Into asuke ifuna umuntu osemnyango ozokwazi ukumbhekelela. Ukhumbuleke umuntu osejele ukwazi ukwenza into ngokomoya onzima ukuthi wena uyibone ngokwehla ngamehlo enyama. Umuntu osejele angakushela ngaphandle uthatha imali yakini uzomkhokhela la ejele uzomnika ejele engakukhombile ngoba njengoba esejele nje ususwe lapha ya ngoba yindaba kunama spirit akhe asebenza ngenye indlela ingakho esejele. Omunye usejele kanti ngampela bakithi akanzi lutho nje kuphela ube nama spirit avele amsebenzisa ngendlela angayiqondanga naye nangayazi wayithola esesejele. Washo sesesejele. And uyabona bengabe usejele uze uhambe uye ejele elifana neMangawungi lapha ya. EMangawungi ziyazi igebengu bayazi abantu akulona ijele ukudlala leliya. It's a maximum prison le. Lona ijele ukudlala. Ijele la igebengu zangampela ezikhona ezikwazi baba ukuthi bengabe zibheka ukuthi njengamanje ngidinga bani angidingi bani. Njengamanje ngidinga and igebengu ziyamhlonipha umuntu wesifazane. Ziyamhlonipha. Uyabona ke mangabe bethi ukukhulunywa ngesigebengu nomuntu wesifazane. Isigebengu siyamhlonipha umuntu wesifazane. So umuntu siyakwazi isigebengu ukufunda ingqondo uhlakaniphe kangakanani. Mase siyabonga ukuthi ngingasebenza ngalo. So noThabo Bester umqondo wakhe ngoba uyisigebengu by nature. Ukwazile wagijima fast wabothi nangu umuntu. Nangu umuntu. Engakwazi mina ukusebenza ngaye ngigcine ngifeza inhloso kodwa ngaye ngoba yena uyona into engiyidingayo. Umuntu la madoda ekufuna ngampela eh azwelwe eh, oyithole sekuyi trap ngampela kanti akahlakaniphela ubugebengu uDr Nandipha la wagcina sezigaxelela kuDr Nandipha ke naye kodwa uyena one network ngampela. Ngeke bengibezwa abantu bethi abantu hey uThabo Best unayo yonke inetwork emhlabeni ubexhumana kanjani esejele? Kanjani esejele? Ubekhokhela kanjani abantu esejele? Umuntu owugabhadiya bafethu ngiyanitshela uDr Nandipha la. Yabo. UDr Nandipha ugabhadiya. So ngifuna ukuvezani la ukuthi uma ngathi uDr Nandipha aphinde athole elinye ithuba lokuthi lemhlabeni aphinde futhi abhekane necareer yakhe esefunde lesifundo uyoyi excel icareer yakhe. Uyayi excel icareer yakhe. Kodwa njengamanje uDr Nandipha uDr Nandipha baningi abantu ekade ekhuluma nabo bamofferisha abanye usizo ngendlela ebekhala ngayo baningi abantu ekade yabona efike seyincengela baningi abantu ekade ebuya jabule nabo uDr Nandipha umuntu ogabhadiya ngeke mina ngilo ngibheka ukuthi uThabo Bester na uhlakaniphile ngoba vese uyisigebengu and uyilesigebengu lesihlakaniphile kodwa mase kuthiwa umuntu Hayi baba lalela ngiyakufakela mina gcwala baba ukuthi uyayizwa noma uyizwa hayi baba kwakho lokho uma usala futhi ungaphinde uyisalele ngulayini wakho kodwa mina nje ngiyakufakela yabo ingaka ngithi lezi zinto azifuni mawuyibuka mawuyibuka uyibuke ujahe ukuba judgmental azifuni zifuna ujule uconsult mina ngiyaconsulta mina nesigodlo sami esile elokhuzane edamini ngiyaconsulta mina naso mase kunento nje sengifuna ushosho ngiyaconsulta mina naso. Uyakhonsaphi? Kanti uzobona futhi uDr Nandipha. Ngeke baba ngendlela ahlakaniphe ngakhona. Ngeke futhi azagwetshwe ngaleyo ndlela ngoba yindaba, yindaba. Usenisazobona ngeke azagwetshwe ngaleyo ndlela. Ngeke azagwetshwe. Angiphiki uzoluthola yena uswazi oluncane, oluncane kodwa hayi olukhulu. Kunje cwa. Phinde futhi simbone futhi. Yabo. Kodwa uThabo yena eyakhe ithe ukumshubela ke ukumjampela ngoba yonke into manje izothwalwa uyena. Vele indoda yenze yenze njalo mayisejampile baba iyayibamba mayisipholele izandleni. Iyibamba ishiye isipholele izandleni. Yabo vele umthetho leyo yabo njengothi abo Bezla leyo nto umthetho futhi intshayelelo leyo ukuthi uyibamba ishisa nje ulibamba lishisa kuphelele ezandleni ngeke njena eh, wena uaccuse unkosikazi uaccuse wena ulokuthi hayi nomkami nomkami umkakho uyamkhipha usale wedwa ubamba ishisa ipholele ezandleni yabo so uzothola uswazi luzoba lincane futhi kodwa umuntu ohlakaniphile la umuntu ohlakaniphile ngitshela mina ngobuclever uDr Nandipho ohlakaniphile namanje uyabuka nje yathi awubheke lezi awubheke lezi izinyoni lezi yena ohlakaniphile uyena ke umuntu one network and i network yakhe futhi ayifuni aboshwe ayifuni aboshwe futhi na Dr Nandipho usindile uyabona kuthiwa yaba successful escape wayezofika afe phambili bazofika afe phambili ukuthi nje bakwazi ukubanjwa kube inhlanhla kuyena ziyazike futhi igebengu ukuthi ejele akufanele weqe ejele ngoba once weqe ejele eh awuphinde uphila impilo enormal uphila ngokubaleka kanti uma ubhekana nento yakho baba uyimele into eyiqalile ubhekana nento yakho siyafika mfethu isikhathi nanoma ubani asikho isikhathi esingafiki siyafika isikhathi umuntu aphume ejele umehluko nje ufuna ubhekane nento yakho uma ukuthi isi uyiqonde ngqo uyabo ekuthiwa bekuxhunywana asebenzise network yakho ukuthi nandipha kwenziwa ama appeal kwenziwe lokuyana kuzanye imlonto loyo aphume ngoline oqondile ibingenzeka le kodwa ukutatazela tatazela kwagcina kusebenziseka eh i-network i-network eh, eh, engafanele ngendlela enjani so manje wonke umuntu manje kuyaphithizela wonke umuntu manje ufuna ukuvikela into yakhe Igama kubhaka isibongo wanzamba bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini ngingqole bhuqa bhuqa imizi abafokazana ngotho lodwa likamentshisi ithuruza ngihambi na ngifica ensimini ngiqhamuka uxakile zoshuba kusangenzeka noma yini ngumafa avuke njengedangabane ngunogwajo obhajwa ayikhulu ngumfo amakhandakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu lenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyaya hayi fokofoke mfana wena onyanyaya wena inyanya ofokofa mina ngiyohlala ngimela uNkulunkulu futhi nawe ulapho ukhona ekhaya ngiyohlala ngikumela ulapho ukhona ekhaya ngiyohlala ngikumela nokuthi asikho isidingo angiyichaze kanje lento bafethu kanje lento niyabona inkolo ukuthi uyakholwa noma ayikholwa i don't care kodwa uyabona inkolo kuneqhaza elidlalile ekwakheni isizwe ngike ngibezwa abantu bebheda bethi hayi inkolo sasiphuca okwethu sasilokhuza lokhuyana sasilokhuza lokhuyana okwethu thina sabantu sabantu ithina esikushiyayo kwethu okwethu awushiyiswa kona ithina esikushiyayo kwethu yingakho wonke umuntu manje akasahambi ngonyawo umuntu manje usegqoke icathulo sonke manje asakhanyisi ngento ebekhanyiswa ngazo sesikhanyisa ngogesi thina ngokwethu bekusindwa asasindi manje thina manje kufaka amathanzi siyamopha shwi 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 siyamopha siyamopha inwele kade uyishiya inwele kucaca ukuthi nansi afro yakho namhlanje njena uyayigundela uzakhela idread lakho uyidayela inwele wenze yonke into uyabona namhlanje baba izinto ezifikile uyabona iBhayibheli iBhayibheli alifikelanga ukugqilaza impilo yomuntu kodwa lifikele iguidance ukuthi izingane zingabi expose kakhulu ezintweni zomhlaba eh kuma ages early azimhloniphi uNkulunkulu so uma uchallenge iBhayibheli usuku challenge into yokuthi izingane kushuthi azihambe zibe uvanzi ingane awuchallenge iBhayibheli awuchallenge ngoba yini iBhayibheli izingane kumele ziqonde awichallenge imfundo awukwazi ukuthi uthi hayi thina eh kuva kuthiwa siye ekoleni sishiyiswe izinto zethu sekuthiwa sifunde baba imfundo iqeqesha ingqondo ukuze ukwazi ukubhekana nempilo injengoba injalo ngoba impilo ayimile kudala iyahamba ishintsha nezikhathi impilo kanti imfundo ikwenza njalo uhlale uthi type in esikhathini sangaleso sikhathi buka manje sibhizi nama technology njengamanje Nethe buka nje manje ngenzani, ngiyakhuluma umhlaba uyangibona. Ngalezi yakhathi zethu wawungakhuluma ubonwe kanje. Ukukhuluma ubuku abantu ba respond kwenze yonke into, isikhathi samanje samanje. So ngeke ngeyilanga sithi siyawagxeka ama cellphone abelani khona. Impilo iyaqhubeka. IBhayibheli lilekelela ukuthi impilo yomuntu ayigayideke ukuthi inganhlanhlathi, yazi ukuthi okwenzeka namhlanje nakudala kakade kwenzeka kudala, bakunqoba kanje nanamanje nizokunqoba. Ifana nomthetho ukuthi uma kukhona umuntu owagwetshwa ecase kanje kanje, uma ngabe kunomuntu owenza icase efana necase yango 1995, kuzokwazeka ukubheka ukuthi yathini ijudgment yango 95, seyizothini ke ijudgment yamanje. Kudilwa nomuntu wamanje, kodwa kuzobheka ukuthi kwenzakalani. Imibuso iyavukelana, kwakukhona eBhayibhelini, sekumele sibheke manje ukuthi imibuso ngabe iyavukelana. IBhayibheli is there for guidance. So uma uzofika usidididi nje avela discuss iBhayibheli engazi ukuthi ucabanga ukuthi kuyadlalwa, inyoni leyo, inyoni leyo baba, inyoni. Abantu bakini awukwazi ukubalahla, awukwazi ukubajikela, ngoba idalwa nedlozi abantu abaphila ngaphakathi kuwena. Mhlawumbe abantu aba understand, abantu bakini is not a matter of ukuvuma ukuthi mina ngihamba nabakithi noma ngihambi nabo. Into leyo baba enga-argueisha, ngoba abantu bakini bakhona. Ingakho even ama genes akho are positive to umuntu wakini. So it's something that you cannot argue. Awukwazi uku-argueisha athi umuntu, "Hayi, mina abantu bakithi angibafuni." Uzongayifuni kanjani into engaphakathi kuwena? You can't argue. Umehluko amagama okubizwa ngawo, language yaka spirituality. Uma ngabe uwumuntu okholwayo kuthiwa izingelosi kusakhulunywa. Ingakho uzwe omunye athi, "Ngiyamuzwa uJesu Kristu uduma la, uduma la ngaphakathi, uduma la." Usuke lo muntu eqonda ukuthini? Uqonda ukuthi ipower namandla uwezwa ngaphakathi, ipower namandla, yabo. Ziningi izinto engizolo ngiyicacisa, ngilo ngiyicacisa, ngilo ngiyicacisa, ngoba into esifunayo thina ukuthi akunqotshwe kuwe phambili, akuvikeleke imindeni, akuvikeleke izingane, umhlaba awuhambe ukuthi kusizakala abantu umhlaba abaphila kuwona. Hayi ukuthi so agwisha ngezinto engezisize ngalutho. Kodwa mawusuthinta uNkulunkulu, uNkulunkulu ukwazi ukuzamazamisa umhlaba, umhlaba unyakaza, uthi umhlaba unyakaza, uthi uNkulunkulu, uNkulunkulu wesiqalo wesiphetho. And ngiyacela bandla, noma kuthiwa la ukhona uyitshela uhlakanipheka kangakanani, kodwa ungahlakanipheli kuNkulunkulu nakuJesu Kristu. Ungahlakanipheli uNkulunkulu nje nakuJesu Kristu. Ukuhlakanipha kwakho kwenze ungadlaleli uNkulunkulu, ungadlaleli kuJesu Kristu, ungadlaleli kumuntu okholwayo, ungadlaleli futhi kuyizidalwa zakho, ngoba umuntu nomuntu nezidalwa zakhe ezingafuni naye. Ungabomsukela umuntu, kabamsukela umuntu. Umuntu nje ufuna umqondise nje umuthi, umqondise umuthi, umqondise umuthi, umqondise umuthi. Ingaki nje ngithanda ngithathe leli thuba leli ngikhulume, ngoba ngiyabona ukuthi bayakuthanda ukukhuluma, kodwa into abangayazi nalabantu abasuke benayo bangakwazi ukukhuza. Kunezinto umuntu efuna umkhuze athi bethi uthi, "Baba, hayi lapho." Athi uthi, "Hey, hayi lapho, hayi lapho baba, hayi lapho."